Kwaphela kanjalo ngebandla likaNgoza. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Chat. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the super stories and namhlanje sikhuluma ngomkhokha ke guys. Nakho ngaseke ukulindele namhlanje umanzimande guys uzohamba ke ayothandaza laphana ke kakhulekani aphinda amncenge futhi ukuthi ke angakhuphukeli entabeni ngenxa ke yenkulumo ke eshiwo usifuthi ukuthi make wanyuka ke bazi bathole ngisho uzipho uyofela ke khona lapho uzosingazi ukuthi ke uyadlala umanzimande bamhleke bonke endlini bamhleke nomkhosi amhleke nokhulekani naye amhleke babuza ukuthi ke ukuthatha phi lokho akushoyo ukhulekani uzophinda amtshele futhi ukuthi yena uphuphe umvelase embiza entabeni. So nje guys uyakhona ke ngeke ezwe ngabo unomkhosi guys kulowo mzuzu akedeleli unomuntu ke phansi uzothi ke esenyukele entabeni namhlanje ke ukhulekani usiphamandla naye ayilahla amakahlambana ayomncenga okokugcina ngci kodwa ke uzoqhubeka ukhulekani aye entabeni. Angifisi ke guys ukubona ke unomkhosi next week without ukhulekani and umndeni ke wakwamthembu njengoba ke ewuhlehlisa ke kangaka engasazwani namuntu sizona ke noma mzobe kanye ke noNdlovu asazi ukuthi ubani uzomduduza ahlaye naye phansi amqinisa idolo ngoba ke uNdlovu noma mzobe abekho lapho ekududuzeni bayibhekela umkhululu wabo nje unamandla hayi ncenge mengenamandla cha angeke bayingene ke indaba yakhe njengoba desibethi nje akufunekeni ke izikhwama zokuthakatha ke zikaMzobe. Nakho ke okushiwo ngabantu ngonomkhosi uhlobisile uthe nomkhosi will regret kicking umanzimande when she was warning Khulekani about going to the mountain when Khulekani does not come back from the mountain and he dies there at the mountain. Wasethi ke uMadondo yeyeni kanti lo nomkhosi akasahambi ngani saze safa. Hayibo guys phana nembonisa sesela indaba yomuntu mangabe act uhamba wangempela nomkhosi lapha emidlalweni kodwa ke phela ichaphatha kahambe mayisebekhathele ke abantu ufuqeke ukuthi unomkhosi uzobadinga labantu bakaMthembu abadila kangaka ngoba le ndoda yakhe ayizobuya ke entabeni. Wathi ke unomkhosi yena ujeza nini bekumele ke baqale ngaye omunye wathi hayibo unomkhosi kungane khaphela ukhulekane ekufeni yini ngampela umaqwabe mfethu khawume kancane hayi kunzima ukuba ke uzamcolo shem nomkhosi uyibamba ngane ingqondo yale ndoda ngoba ke hayi cha ayisezwa mshini. Abanye ke guys basola ukuthi cha ngazi ukuthi unomkhosi umbambe ngokuthize ke ukhulekani noma singasimbone cha enyangeni uzokhuphuka ke ukhulekani ayintabeni. So nje inyanga yonke lekhulekani ngeze simbone maybe until next month November, but for now unomkhosi usazowathi ukushuke kanje kancane indoda ingabuye entabeni oNdlovu beqhubeka ke bona nempilo yabo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Kwaphela kanjalo.